Ehla nasezansi siyabingelela kwesimanzonzo, umfana wamahlobo lo phansi onongoma. Indaba eshisayo nguphathelwa zona ezokuthi esimazi egqugqumezela umaskandi eSouth Africa nala emazweni angaphandle, kodwa muva nje usephenduke into abantu aba-confused ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngaye. Siyamazi umlando umfo kaMchunu. Usexabene nabantu abaningi kade ngabangani bakhe, singabala khona oKhuzani, oBobo. Muva nje emangaza abantu ukuthi exabane nomfo kaNgobe lapho esho khona ukuthi yena umhlula ngayo yonke into, kodwa uTshatha uhlula ungize ngeBhayibheli kuphela. Lokho abantu abaningi abangakuthandanga. Kuthe muva nje samangazwe lokho, sekuvela iy'ndaba zokuthi usesongele umfana omncane ukwazi umfo kaTsele ngokuthi akamfakanga kwikondlo noma iphoyema ekade bewungakhona uSigiya Ngengoma namaqhaza nezinto ezinhle sebezenzile emsakazweni. Yalo ditch lesbon Sphongo tshelo ayanda kekize ngoba ziyibekile phansi zakaguqa sithandaze sithela induku zidlana imlana kushiyana imshefezo sibadudula ngoshunu enkani sithi mshu ngobheka emdletsheni abageza abantu wafika umrozo umfo kwafaka kude sisuka kude bebheka igqomu wabagidisa ingoma sangena unyakeni ngoSigiya Ngengoma basenza sasincane isikhala abafana bepiano kodwa angena into encane wawuvala umhlaba ehlukanisa unyaka noma usuqalile wabagidisa ingoma Sigiya Ngengoma ukwazi insele enkandle emahlatha amnyama. Ngokusho kweSolezwe uNgizwe uthi yena bekumele afakwe kule kondlo njengoba maningi amagalelo asadlalile la emculweni wesintu nakumaskandi jikelele. Wasethi umsebenzi wosokondlo ukuthi abhale amaqiniso nangezinto ezenzakalayo. Wasethi lento eyenziwa ukwazi umfo kaTsele ayimphathanga neze kahle. Wasethi yingakuxelela umfana lo ukuthi akaqale phansi ikondlo mase efaka igama lakhe, mase yaxolisa nasesizweni ukuthi umshiye ngaphandle kule kondlo. Kodwa ukwazi umfo kaTsele uthi yena ngeke ekwazi ukuqala phansi ikondlo. Wasethi wakwayibhala ikondlo enegama lakhe yena uNgizwe sesebenza emsakazweni. Uthi kodwa azange ayidlale. Uthi manje useyathinteka ngoba manje sebhala sebedlala kuSigiya Ngengoma, athi yena ngeke ayiqale phansi ikondlo. Wasethi futhi kahle kahle ubengazi nokuthi umkhaya wakhe uyamazi ngoba esemvukela manje nje. Abantu abaningi babe nokuphawula ngale ndaba le ukuthi kahle kahle uNgizwe kwenze njani. Abanye bathi uNgizwe u-right vele bekumele amagalelo akhe afakwe kule kondlo le engashiywa ngaphandle. Sizohlangana lapha endaweni yokukhuluma lapha ezansi ukuthi wena uyibona kanjani le ndaba leyo, ngabe uyavumelana noNgizwe noma uyaphikisana naye. Umfo wamahlobo ngiyededa indawo. Ngiyabonga.